Sanibonani Dumelang Limatyoron Bonjo Mambo vipi onibingelelayo bathu njandini iblasa lemali encane amashumi 20 noponda basihlala ngaphezulu. Namuhla sizothi ukuthinta kancane esikubona kwenzeka kuleli sonto. Sibonile igcwama elisha lenzo bengalindelekile lipha omunye uzakwabo endimeni yomculo imali elinganiselwa ku10,000 rand. Leyo nsizwa yayisiphumela obala izobonga ithi akwandile bani akujwayelekile lokhu okwenziwe igcwama elisha la endimeni ukuthi angasuka nje amuphe imali ngale kokuthini. Lapho ethe uma ekwenza lokho waze waveza nomyalezo obuvela kwigcwama elisha lapho lithe khona uzobona ndoda ukuthi ubamba inani. Ngiyasazi isimo obhekene naso lapha emakhaya. Sizokhumbula ukuthi ke isimo le enquthu sithanda ungabi sihle einsizweni njengoDlubheke nensizwa zakubo njengoba kuthanda ukuba nempi yezigodi le emakhaya. Mese okunye okwenzekile kwagqama kakhulu futhi kuleli sonto ukuphuma kwe-album kaSikweletu. Bathi umfoko kachiliza le phansi emzimkhulu ibhaca amadoda suka lakhipha i-album eshisa ngempela i-album le evimbanisile nje kusuka ngoLesihlanu ivimbanise inkalo zonke ukukhalwa ngazo zonke ingoma lapha ukuthi hayi ushaya ingoma esezingene eliphezulu kakhulu mfana. Ukhiphe ingoma etrenda ngendlela eyisimanga. Uma bungakayiboni sicela ukuthi uphuthume lapha ezindaweni ezifanele la ozofike uyibone khona le album uphinde uyilalele uzikhethele yakho nawe ingoma ozoyithanda ngoba zikhona ziningi siyazithanda singabantu. Ukhiphile uSikweletu ngibulawa isilwane isihloko sealbum le ayikhiphile awushone khona uzofike uyithokozele na kanjani. Ngiyabheja ngalokho. Okunye futhi okuphinde kwagqama kakhulu kuleli sonto indaba yegcwama elisha umfowabo Manxele njengoba esekhiphe istatement ephumela obala wathi kusuka manje uyayivala indaba yokuthi igcwama elisha lizobonakala emicimbini ebaseThekwini. Wathi uthanda ukuthi abantu bazi ukuthi yena akasayophinde performe noma akasayophinde adlale emidlalweni ayobizwa kuyona eseThekwini. Lokhu kwenza njengoba kwaba nokuphambana kwemibono emva komcimbi ade edlala kuwona ubukade kumcimbi we-Mother of All Maskandi Festival mhla ka6 April. Lo mcimbi okwavela kamuva ukuthi kahle kahle umnikazi wawo ubani uZimdola njengoba uZimdola esegcine embeka icala nje emfaka enkantolo efuna ukumhlawulisa imali engaphezulu kwesigidi ngokuthi athe waphumela obala wamehlisa isithunzi wathi walala naye. So ngenxa yalokho ke uZimdola ube semfaka enkantolo ke ethi ufuna ukuthi amgeze amhlawule ngokuthi ene uhambe wayokhuluma wathi wazi izinqa zakhe ebumnyameni. Yizo ke lezo ethe zihamba phambili kuleli sonto. Sesingezwa ukuthi uyibona kanjani nokuthi indaba yegcwama elisha amalidona alisezodlala emicimbini eseThekwini. Ukubona kufanele lokho noma ubona ukuthi hayi uyaphakama noma ukubona kanjani ngoba ubuye wenza ivideo wathi kukubona abantu ukuthi lesimo basilungisa yini. Lokho kubuye kwabukeka sengazuthi uthi usezama unxenxa abantu ukuthi abasayide naye noma bakhombisa ukumsupporta kulesinqumo yena asithathile uma ethi yena asezodlala emidlalweni eseThekwini. Zingake besiziphethe okwamanje sekuyisikhathi sobusika nje ubona simbethe kanje. Siyanitshela ukuthi izicineni nifudumele ngaso sonke isikhathi phansi kwi-Black Billionaires emkhaya. Dankie, ngiyabonga.